Africa my continent, Africa my home, se-Afrika okuyi-South Africa siKwaZulu. Ngeke ngisachaza ukuthi sikuphi nesifundazwe ngenxa yezimo zokuphepha nobucayi bodaba esihamba ngalo. Kulezi insuku ngike ngahambela lapho kwaGubhuza kuseMzumbe uWard 12. Ngithe mangifika khona kuyudaba nje olubuhlungu la sibone khona sezwa kuthiwa kunomama nondodana wakhe ababulewe basebembelwa umgodi bafaka emgodini owodwa kwaMbozo kwafaka yonke into khona. Sisababaza lolo daba lolo kwasho ukuthi amaphoyisa aseyithendeni zabenzi bokubi. Izolo sithe mazivuka savuka nokuthi oyedwa useboshiwe, oyedwa sacela amathafa. Inkulumo yabasolwa ebheke kubasolwa ithi ingane zandawonye lezi ezenza lento zinaso lesihluku. Kodwa ke njengoba sila esikhona engeke nguchazele kumsomluko ku 7:30 ebusuku ngizotetela umama ozala lezi ingane asilandise. Yena wabaleka ekhaya ngoJuly, mhlawumbe ngoJuly 15 ngoba kuzovulwa izikole bazonqondisa abakhumbula ukuthi eKZN izikole evulwe nini. Kodwa yena wabaleka ekhaya ngoJuly. Akabalekanga manje emva kwesigameko lesi sekubulewe abantu ababili bafaka emgodini. Wabaleka nje kudala ngoba lezi ingane bese zingozi kuyena nezingane zakwabo. Mhlambe kasimtetele umama ngeke sinikhombise nizosixolela nje sizolokhu siyale ma awuthatha usibeke. Ubaleke nini ekhaya? Ngabaleka ngoJuly kuvulwe izikole. Yes. Mawubaleka ekhaya uhamba nezingane ezingaki? Ungazisho amagama azo. Ngihambe nezingane eziwu4 kusho ukuthi lo munye uzala izingane ezimbili unina wazo. Lenye uma wayo akekho. Uhlala eCape Town. All right. Lezi ingane ezisolwa ngokubulala ezakho nazo. Ezami zombili. Zombili. Yebo. Ilesibanjiwe eyakho. Yebo ile ngakabanjwe yami. Okay. Kuwena zinkinga engakanani bezinkinga engakanani yini yadala ukuthi uzubaleke ekhaya wena? Ngangibalekiswe indlela lencane eyayikhuluma ngayo. Yes. Ukuthi nje ngiyabona ukuthi ngenzeka kuse ngifile. Yes. Kahle kahle mina ngangizitshenta ngihambe. Hayi ngibone lengane yami yentombazana iqoqa. Iqoqa impahla yayithi mangi sengibekezele kwanele le ngane sithenga ukudla zidle zisuthile zinomsindo azisuthanga zinomsindo sengikhetha ukuthi ngihambe. Hayi ngaqale ngathi ukuthula wathi ma wenze njani uyasala ngathi mina yakulungisa izinto zakho ngisathulile ngisacabanga nangempela azilungisa izinto ngizibone emezidlula azibheke endlini amehla abheke phansi. Zinokuthi mase zisusa umsindo zivene zishintsha amehlo ngathi zizilwane. Hayi ngathi mina nami sengihamba nawe ngisho endodakazini yami nami angisasali. Wathi nawe awusasali ngathi angisasali. Wathi angazi ke la siyakhona ukuthi siye endlini enjani. Kodwa usitshenile umnikazi wendlu ukuthi akuyona indlu engahlala thina nezingane ngoba iyanetha. Ngathi mina ayinankinga mesizothola ukuthula nje imvula inalutho kunalomsindula. Hayi ke nangempela ngahamba ngingagezile ngisho ukugeza ngigqoke ingubo zokuhlala ekhaya. Ongangokuba ngathi sengifika kudriver webhasi ngoba ungijwayele mengigibela ibhasi belijika ngenhla kwethu. Wangibuza ukuthi hayi bokwenze njani uzogibela noma uyaphathisa ngathi ngiyagibela ngani yami. Wathi yini ngathi hayi sobuye sikhulume ngelinye ilanga. Ngeke ngikwazi ukuxoxa namhlanje. Ngakhokha ngohlala phansi ngase ngiyacela ngani yami ukuthi njengoba nje usuka la izingane zami uzithathe lapha nempahla ngaphambili. Mina ngaphuma mhlambe nezinto eziwu3 zokugqoka. Ngisele nalozo ingubo ezintathu kuphela. Ingane yami iyakwazi ukuqoqa ile yaqoqa ngoba iyazi yona ukuthi iyahamba babe ngenandaba nayo nokuhamba nayo. Umphefumulo wami ofunwa kahle kahle. Hayi ke sagibela ibhasi sahamba. Zabuya amafoni sifonelwa kuthiwa nishiye ingane nizishiyeleni le ngane ngoba nganibuyile nina nizohlala ekhaya angeze nenze lutho zaze nithusa
ngathi ilathe lami ngeke ngisakwazi mina ukubuya njengoba ngila bengibuza nanokuthi ngilaphi ngithi ngeke ngikwazi ukunitshela ukuthi ngilaphi ngila ngihleli khona la ngiphephe khona saphuma kanjalo ke ekhaya nako ke sengizwa lesimanga ngisizwile esingithena amandla ngoba lo muntu oshonile umalume wengane zami zona lezi ezisolwayo ukhulwazi lokuthiwa akasekho. Uma uzwa kuthiwa zimbulale ngoba zifunani kuyena angazi ngempela angeke ngikwazi ukuchaza ukuthi bezifunani kuyena angazi ngempela ngeke ngikwazi ukuchaza angazi lezi ingane zike zaba naso isigameko esicishe esifane nalesi phambilini noma ziyaqala angikaze ngizwe kuthiwa khona umuntu ezimbulele kodwa kunabafana ababili ezabashaya abahlala kaMthandazo ezaziqala nqa ukwenza into enje kubona ilabo kuphela okunye nokunye hayi angikaze ngizwe ngoba le enye endala beyingevihlonipha nale encane ibingevihlonipha kodwa le ndala ibihlonipha kakhulu ongangokuba endlini bithutha amanzi agcwala indlu yenze yonke into bipheka nale encane ibipheka uzwe uthi namhlanje manje ngiyakubona ukhathele ngicela ukukuphekela ingiphekele zijike bumina ngifuna ukuqamba amanga bezi right ngaphambilini zangijikela ukuthi sijikwe yini angazi. Esikoleni zagcina kwaba Iqedile isikole le ndala. Akaze isebenza. Hayi mhlambi into enye into eyiphazamisile iID bingashayeki. Njoba ngisho nje ngithi kwafonwe Home Affairs ngaxa ukuthi ithi ngoba bisifunwa amaphoyisa ayifunile amaphoyisa ayifune engayitholi agcine engayitholanga agcine engasayifuni. Ifunelwana amaphoyisa ayifunela. Ayifunela labafana ababashaya. Oh laba abahlala kwaMthandazo. Kusho ukuthi amaphoyisa amefika ayefika ngqongqose ayefika evulelwe yimini ebusuku. Lo elele kwelinye ikamero mina ngilele kwelinye udade wabo ngihambe ngovula ayebuza mina ukuthi baphi. Yes. Ngisho ukuthi mina ngisizwile isikhali isicapha sikhala. Kusho ukuthi sebebalekile angazi ukuthi neyayibatshena emzimbeni wayo ukuthi nanka amaphoyisa ngoba engafiki ngeyimoto ayihamba ngeenyawo. Ngangivele ngizokukhala isicapha zibaleke. Ngazi ukuthi zaziwabona kanjani namhlanje angazi ukuthi zazazi kanjani thayeza nginokudideka nami engqondweni. Hayi ke yilelo nje icala engilaziyo ababefunelwa lona mase ethi ke lo esekufanele ayoshaya iID ngithi ngihamba naye athi kumina meke kwavela iveni yamaphoyisa wazi ukuthi ngiqala ngawe ngophuma ngawe eminyango ngoshiya wena ufile ngiphuma ilento ke yangisabisa ngahamba ngayo komunye ubaba engeke ngimchaze ngiyozwa wathi lo baba hayi hamba ufike uyincenga ingane yakho uhambe uyoshaya iID singaphuma manje ngathi ngithi ngiyafika ngithi ngizoyincenga yathi nje ubalekile iyona ke lento ke beyithi ayisayidingi neID idinga ukuthi kufe mina. Inangaki mhlambe lengane mawusakhumbula ekhuluma kanje. Ngicathi na 24. Oh ilena 24. Enye inangaki. Angazi nabani noma ina 20 encane kunalena 24 indala le ebeyifuna iID le encane iyaphuma yayo. Oh okay. Uchazelwa ngalesi sigameko la ebulale khona umalume wayo lezimbulele. Yebo umalume nokhulu. Ma kukhulunywa ngokumba ma uyibuka noma uyilalele ukumba umgodi into besingayenza zizombili noma into le besingayenza zinabanye abantu. Ukuthi ngeke ngikwazi ukuchaza ngoba ngikwazi umgodi ungakanani. Angiwubonanga futhi ngizwa ngendaba. Yes. Kodwa uthiwa nake egcekeni umgodi okegcekeni emva kwetoilet kuthiwa isimangaliso khona lapha ekhaya. Engawazi ukuthi manje ombiwe ohleli. Engawazi noma umbelwa mina ukuthi mengibuya ngizobulawa ngifakwe nezingane phakathi angazi. Angeke ngazi. Lowo ke kuthiwa kwacelwe abanye abafana bawumba zabathengela ibhodlela.
angazi ukuthi lowo bombelwane kuthiwa lo omunye kuthiwa udadewabo bethu uzofuya iy'nkukhu zakhe zafuyelwa nemgodini. Kuthiwa zasho njalo zoboleka ipiki lokumba zathi besisomba la siyomba sifuna ubani uthi uzofuya iy'nkukhu. Ha. Lo mgodi umbiwe wena usekho senibalekile. Umbiwe ngasekho angikwazi mina ngashiya ngekho umgodi egcekeni ngizwe nje sengizwa ngabantu abafonayo abathi kuthiwa kunomgodi okegcekeni kuthiwa isimangaliso. Kusho ukuthi lento lo mgodi ombiwe lapha mase bewumbe ekhaya befuna ukunifaka emgodini odwa nonke njengoba benzile lapha kukhulu wabo nomalume wabo. Hayi kungenzeka kodwa anginalo isiqiniseko kodwa ngendlela ekwenzaka ngayo kumina ngiphuma kwakunzima kakhulu. Kwazi omunye womndeni wathi kumina musu ukubaleka kangaka ngathi uzowa ibhasi lizokulinda ngathi mina ngenzela lingangishiyi wathi ngeke likushiye ibhasi udriver usayochama okuyena umene iqiniso ongatshena umndeni lomunye ukuthi ngaphuma kanjani lapha endlini ngesikhathi ngiyebhasini. Ongatshela abantu ukuthi awuyona ingxenye yalento eyenzekile bengingasekho bungazi nawe waphuma ubaleka kanti nawe uzombelwa umgodi okhona lapha egcekeni esingazi noma bekuzongena wena noma izingane zakwabo noma ubani kodwa sesiyabona ukuthi kusho ukuthi ukhona obezofakwa kulwa mgodi. Hayi ngempela ngazi ukuthi bekuzofakwa abantu. Okay. Izingane ziyafunda. Asafundi ingane ngenxa yokuthi nibalekile. Sisabela impilo yazo emgwaqweni ukuthi mezibonwa zingaqhutshwa zizolethwa kuthina. Nala sihleli kanzima ngoba siphuma izingane izona ezikha amanzi. Nalamanzi esiwakhayo ungawabona brown. Amanzi ala abantu bala hayi bathi akhokhelwa amanzi bawathenga. Abasikhisi sikha la ababekha khona kudala brown kagubhuza kuphuzwa amanzi amhlophe. Lawa la abrown angazi noma basawasebenzisa nabantu balabanye. Sikukhiwa lapho ke izingane sihlala nazo ngaphakathi endlini njengoba nibonile nifika sihleze sikhiyile sihleli ngaphakathi endlini. Siphuma ngoba siya toilet sibuye singene endlini. Hayi Africa my continent. Hayi kushubile la. Kushubile kwangempela into esicelayo la ama department social development mhlawumbe ungasilekelela kube uSAPS nabe ngasilekelela kulesimo sekusona mhlawumbe namanye ama department engakwazi ngiwabala bese kuba ke nabantu ke besintu abakwazi ukuhlanganisa izinto ukuhlaziya izinto sibonga ukuthi lo mndeni ungalekelelwa kanjani ngoba izingane mayivele iphenduka nje izilwane zibe namandla ukuthi zingenza umkhuba onjengaloba sekucace bha asibona amaphoyisa azona abashushisi asibona abashushisi azona imanje kodwa nje ngokubuka nje izinto siyabonga ukuthi abasolwa yibo labo into ezokwenzeka la umama ngoba ehleli la nezingane zakhe nabazukulu lento le izoba strainer kakhulu siyacela ukuthi kube khona department ezosilekelela ukuthi besuke la beyohlala endaweni ephephile ezoba ngcono kakhulu kunala angeke size sisho futhi nanokuthi ubani osibizile la ubani obabhacisile ngoba senze ukuthi bonke abantu bephephe kungabe ukuthi kusuka kwethu la makuvela le video besithola ukuthi ke sekunabantu abazohlaseleka sekhona nabantu abazohlala ngesinqa esisodwa mhlambe mama yini ongayicela kuhulumeni yini ongayicela kubantu base South Africa ngicela bangakheli ikhaya ngeke ngikwazi ukuhlala emqashweni nezingane bese ngijwayele ukuhlala ekhaya nanokuthi umuntu ongaphili okhulayo engane zingiqhathena nomndeni angisenamndeni wamina kuphelile ngane emhlabeni kuphele kakhulu anginalutho nento zokugqoka zayo zithathiwe kwathathwa nempahla yami
bebehlukaniselana ngayo. Umkhwenyana wakwami engithengela ama-tiles awu-38 amaphakethe ethi wenzela ukuthi mesengakha ngibokwazi ukuwafaka bawathuthile. Bekufana nokuthi bebelutha bathathe yonke into abebengakufuni kuthiwa bakuphihlizile. Baphihlisa namawindi nesigaba ngazi noma kwathiwa baqaqa nogesi. Intambo yakhe sayisekho angiboni ukuthi basangidingi kuleya ndawo ngenxa yaley'ngane zami. Kanti vele wena kade wahamba kuleya ndawo. Kade ngahamba ngosizi lami naley'ngane. Ngabe phela lento yenzeke ngekhaya futhi ngabe ngibulewe ngibonga uNkulunkulu ukuthi ngabona ukuthi kufanele ngihambe ngoba mhlambe ngabe sengishonile nami ngaba ngisekho. Nyanga abantu besifazane. Nyanga abantu besifazane. Sinabantu besifazane abahlukumezeke ngalolu hlobo ngoba abantu abaningi la abantu besifazane. Ingane la ezamantombazane. Mhlambe nawe human settlement. Siyacela Mthombeni ukuthi uvele mfowethu. Nibuke ukuthi kungenzani labantu ningabathatha nibabeke kuphi. Lapha ningabathatha nje nibabeke khona. Bakhele leyo temporary structure kungaziwa kungazi umuntu ukuthi bakuphi ngoba isimo esila sibonge futhi nanalona nje osidonsile sinciza indlebe ukuthi uma walezi ingane ula uzani nizokhuluma naye nizwele kulezi ingane ziyingozi kangakanani bancane abazali abakwazi ukukhuluma bekhulume beme ethi ingane yami iyonile. Abazali bayayivikela ingane zabo. Abazali abakholwa akulula ukuthi usheshe ukholwe. Kodwa lo mama washeshe wabona ukuthi uyazini ingane zami asiphumeni la. Angeke sizikwazi ukuphila. Bantu base South Africa nabantu balapha eMzumbe lapho kwenzeke khona umonakalo. Hayi lubukeni udaba hayi mama Mxoleleni akekho kulesi scheme akekho kulento ngendlela ke umuntu alalele ngakhona nangendlela ezwe ngayo makuthi wahamba ngoJuly lolu daba lesigigaba esehlile sehle ngesonto elidlule okusho ukuthi izingane zakhe ikhona into ekhona cela nabathandazi bakithi nenyanga ezelaphayo mangenze ukuthi mhlambe nama psychologist angazi ukuthi ingakuphi nje ayibambe ngempela ekhona ke kubukakala ukuthi lezi ngane zinani ngempela zinani nje yini lezi ngane amakhandazo khona la emakhandazo angawageqa amakula kukude la ngiyakhona kukude la ngikhona khona ungakusho Ntotakazi ukuthethe ukufela khuluma nje ukhona lapho Ntotakazi noma yini ongasoyikhuluma Ntotakazi khuluma ngane angazi ukuthi mina ngibathini kodwa kubuhlungu konke okwenzakalile ngoba thina sisaba nokovela lapha ekonakele khona lengane ubuhlungu asazi kuzokwenzakalani kubuhlungu ngoba kade sasikhuza ingane zasekhaya ukuthi angiyona impilo ukuthi ngahlezi niphila ukubalekelana namaphoyisa noma ngabe yini enihlukumezayo ukhuluma nathi zingakhulumi nathi bangaphi kwakho
umdala badala kunawe? Mina ngimdala kunabo, bancane kunami bona. Mina ngimdala kunabo. Laba abawu-2 nje bancane kunami. Nami ngisamile nje ngisengizohamba. Ngakhuluma nalo mncane ngoba lo mdala ubengakhulumi. Yes. Ngathi mina awuncenge ubhuti wakho ukuthi ahambe ayoshaya i-ID. Khona imali encane enginayo ngoba umholisi wami ebengudlala kagubhuza wawuze kumina. Yes. Ngizonikela ngayo ukuze ngithole usizo. Yes. Wathi ayi akasayifuni i-ID. Athi ma yini sihlalile la ngoba asazi ukuthi sizoneni. Kodwa njalo uma ngiphaphama nginomsindo ekhaya noma ngifika nginomsindo wathi mina ngikhathele ngiyahamba. Sengikhathele. Umuntu unciphe ngisho emzimbeni behlezi kunomsindo ekhaya njalo uthi uyezwa kunomsindo nomncane umsindo uphenduka ube mkhulu. Ngabona ukuthi ngihamba wathi uma nami ngiyakulandela. Wangilandela-ke kodwa eyokuhamba nje yaqalwe yimina. Ngathi ngiyahamba manje la ekhaya sengihlalile. Kwanele ngoba obhuti bami ngenkathi befunwa amaphoyisa babehlala ekhaya egcekeni kube ngazuthi ithini esibafihlayo noma esibavumele. Kanti uma wabatshena wathi kunephoyisa lasekhaya wathi hambani lizonikhapha niye e-police station ukuze nihambe ni-athende lecala ngeke niyigcwelele. Bavalele sengathi baya lapho bangaya lapho. Wafika iphoyisa leli lasekhaya ngeke ngilisho igama layo. Lafika labuza kuma hawu sisi iy'ngane. Wathi uma ibiy'ngane zihambile. Wathi hhayi azifikanga. Sazibona-ke sezilibe ziqala lokubaleka amaphoyisa afika zingekho. Futhi mezilandeliwe la zikhona zithi uma ushilo. Namafoni ethu beziwaphenya ukuthi kwenzakalani ngasiphi isikhathi efonini nokuthi obaba afonelwayo besigadiwe. Besingeke nawo amaphoyisa sikwazi ukuwafonela kodwa khona ziwabaleka behlala egcekeni ekhaya. Kufana nje umphakathi bosibuka kabi kanti nathi besingenakho ukuthi singawafonela amaphoyisa. Vele noma efika ziyabaleka njengoba kade zibalekile. Umina engaqala ngasungula indaba yokuhamba. Futhi ngangayiplananga. Ngasho ngesikhathi engavuka ngaso nginomsindo ngathi ngiyahamba-ke manje. Ngaqala-ke ngaphekha-ke izinto ngapheka. Ngasho ukuthi kuzona ngiyahamba lokudla engangikuthengile futhi ngiyakushiya nakho. Ngizobona mina ukuthi ngiyaphi. Ngenkathi ngithi ngiyahamba ngiyapheka ngazama umuntu wasisiza. Bengiloke naye ngimcela ukuthi ngicela angisize. Ebona ube ngazi ukuthi ngiyadlala ngifuna ukuhlala nje ngedwa endaweni eyodwa. Wathatha serious ngendlela engangikhala ngayo. Wathi kanti uqinisile. Ngathi mina ngiqinisile. Wangikhulumela nobaba wakhe. Ubaba wakhe wavuma wathi hhayi singayi kohlala kule ndlu ayakha yena wangayisebenzisa wayishiya. Washo futhi ukuthi ayikho right ukuthi ngahlala abantu. Ngathi mina anginankinga nginokulala ey'hlahleni ngizohlala kuyona. Okay. All right. Mhlawumbe asikhulume nomama. Uthe niyafisa ukuyovela emndenini. Lapho kwenzeke khona isika umuka. Yebo. Nimani ngathola abantu abazanganiphelezela ningakwazi ukuthi niyovela. Yebo ngoba ibuhlungu into eyenzeke kubona. Nangimina ngabe ibuhlungu kube yenzeke kumina. Nangimina ibuhlungu namanje ibe iyenzeke kanje. Sowuthuka ubuhlungu. Sibe simndeni owodwa. Umndeni owodwa kakhulu. Ugogo wakho loya. Yebo ukhulu wami lo tholakele nomalume wami lo munye umalume wami. Okay, sithathe siye ngapha kumama.
Yeah. Nawe ma uthe ubungafisa ukuthi uhambe uyovela emndenini. Yebo, bengingafisa ukuthi ngobakhalisa ngixolise Yes. ngey'ngane engizizalile. Yes. Ngixolise kakhulu. Bengingazithumanga, bengazi nanokuthi sizokwenza into enje, kodwa ngabona kumina ukuthi zizilwane. Bengifisa ukuya, kungashiwo ukuthi njengoba ngabaleka, kusho ukuthi mhlawumbe ngangibaleka ngoba ngihlangene nazo. Babone ukuthi angingene kule nto eyenziwe yiy'ngane. Bengifisa. Kodwa-ke bengifisa ngathi ngathola ukuphepha ngoba ngibuka indlela okuthiwa kubulewe ngayo Liyandle ukuthi mengaqhamuka kaGobhoza ngabulawa. Angazi ukuthi ngathola bani ongangiphelezela. Ngiye ngobona ngibuye. Yes. Ngoba ngibona ukuthi ngingakwazi ukuya emngcwabeni ngendlela enginoshukela ngawo. Yes. Ngibona amabhokisi aphume ngey'ngane zami phambi kwami. Ubaba wey'ngane zakho uphi? Washona nikhona lapha eGobhoza noma? Ngangithenga umuzi eMabheleni ngesikhathi eshona. Ngase ngibuyile eThekwini ngoba washona sesihlukene naye. Oh, okay. Ehhe. Lezi ngane uyikhulisa wedwa nje. Bengizikhulisa ngedwa nje, wangixosha lencane yayinesonto engixosha endlini. Kwakunomuzi esasiwakhile efolweni. Nje wangikhipha ngesihluku. Yes. Ngahlangana nomuntu ngwela umgwaqo. Emgwaqweni oyembumbulu. Yes. Noya ngaphakathi efolweni. Ngangwela malapho la kuthiwa ikebhodini khona, ngwelela ngaphesheya. Umuntu uzidakelwe, ngiphethe ingane, ngiphethe nezimpahla, ngigodlile, yayingakabeletheki, yayisagoqo. Yes. Wathi nje lo muntu hayi waliwe lo, ngiyambona ngempela. Waliwe nje qoba, akekho umuntu ongahamba nengane encane kanje ebusuku. Zehla inyembezi, ngafika ngumuntu ongakwazi ukuthi mengizwe ubuhlungu ngizibambe. Ngafika ngikhala kanti. Okuyena wangimukela ngathi ukuhlala kuyena. Ngase ngidlulela ngaphakathi ngoqasha. Ngabuyeke lapho ngathola umuzi engawuthenga khona ebhodini ngahlala khona. Ngakwazi ukuthi ngizikhulise lezingane. Zithe sezikhulakhulile, ngisakhumbula ukuthi baphuma befunda bani. Ngase ngihamba ngiya ngoba esethola uma wengane omunye. Ngibona ukuthi hayi usangene kakhulu, ususemsanganisile, usekasuke phezulu eze kumina azongisukela ngoba sasisondelene. Mengingabuyanga ubaba walengane abona ukuthi uze kumina azofuna ukulwa nami. Ngavene ngabuyela emakhaya ngayothenga lowo muzi owawuke eMabheleni ke ngahlala khona. La ngahlala khona ngangenelwa abantu khona babefuna imali yomholiswane yayiza kumina bangayitholi. Ngabuyela kaGobhoza, ngase ngibuyela kaGobhoza kanti umfowethu washona. Wayibhalisa umxhaso, ngathola lowo mxhaso-ke. Ngahamba ngohlala naley'ngane, ngizikhulisa ngedwa kungekho umuntu. Lezi ngane ayikho into ethi bekubangwa amafa, ayikho into ebangwa nalomndeni. Hayi. Akubangwa lutho. Hayi, ngabe phela mhlambe mebethi mekuthiwa kubangwa amafa ngabe zazithunywa abanye bakhona. Mina alikho ilifa elingangithinta la khona. Angihlangene nento yakhona eyifa. Mina abazali bami bashona nabafowethu bonke, ngeke ngolwela uma ophakathi ngilwela into zakwakhe. Cha. Nazo lezingane zihlangene nento yalapha. Eyilifa. Lezi ngane ayikho into ethi ukhona umuntu okungenzeka ukuthi bezimsebenzela mhlambe cover noma wajoyina umshwarensi, ejoyinela ugogo, ejoyinela umalume wazo, wasesebenzisa lezi ngane ukuthi ayihambe babulala ngoba usefuna ukuyofuna imali yomshwarensi. Ayikho into ngasibe njalo. Ngeke ngizazi imfihlo enjalo. Uyabo emshwarensi yaziwa umndeni wakhona. Mina ngeke ngiyazi. Yes. Angazi ngempela ngoba ngempela hayi ngeke ngize ngithi ngiyazi ngiqamba amanga. Angazi ngempela Nkosi yami. Angazi. Lento nawo ubona ukuganga kwengane, ubugebengu nesibindi esingasazi ukuthi zisithathiphi. Ubona nje ukuganga nje ukuqondile, hayi ukuthi khona mhlambe umuntu omndeni esingaze simsole sithi ayi mhlambe bahlangene nobani. Izona nje.
ngabe ngiqamba amanga Nkosi yami engathi kukhona engimaziyo ojoyina umshwarensi mhlawumbe ubefuna amafa leyo nto into engagumbululwa amaphoyisa kuzona ingavela mekuthiwa kuyaphenywa mekuba ngempela ilonto mina nje angazani nendaba zomasingcwabisane ngoba hayi akuyona nethe sike siyixoxe mesihlangene nje nabakhona hayi ngabe ngiqamba amanga. Africa my continent, Africa my home. Uma isahamba eyomnumzana mayisilele eyebandla nanti udaba luseyithebeni sidinga usizo umama lo ehleli naye usisi omncane lo owusiswa lezi insizwa ezisolwa ngokubulala ugogwazo nomalume wazo uma wengane lo ozala izingane ezisolwa ngokubulala ugogo sibulala umalume uyayihlangula uthi naye usekubhaceni ngoba sekubhaceni nje wayibalekela zona lezi ingane. Ngicabanga ukuthi iclear, ngicabanga ukuthi icacile, cace bha njengonogwaja omhlophe ehlungwini. Umuntu sesikhulume zonke indaba. Sakhohlwa nje ukubuza umbuzo uthi njengoba nila ekubhaceni nje lokunafika nidlani nithenga ngani awusithathe mama. Kusho ukuthi mangabe kuyi-grant kuholwe kuthenge lokhu kudla kuvele-ke kona besinako ukudonsa kanzima ngoba akekho umuntu osebenzayo nje ngoba kuyona leyo madlana kukhishwa ney'mali zomasingcwabisane nje kunosizana olukhona. Ikhaya liholwa lezi ingane eHoly Grant lincike kulezi ingane eHoly Grant. Usho ukuthi siyahlanganisela njengomuntu ogulayo ngihola le mali yokugula siyahlanganisela ukudla sithengeke noma iye ithi inyanga seyiyophela iphele sekutsheke kakhulu ngoba yikho imali engenayo akekho umuntu osebenzayo. Africa my continent ukudla zingubo Africa my continent ukudla zingubo noma yini ngoba labantu bayaphuma bephethe lokho abakuphethe noma yini eningasupporta ngakho siyacela bakithi ayibambe ikhona. I thank you. Africa my continent udaba luyaqhubeka umama nabazukulu bakhe nendodakazi yakhe ubhacele ini ubhacele izingane zakhe azesabayo okuyizona ezisolwa ngokuthi zikhiphe imphefumulo emibili. Sekukhona nokuthi nomphakathi useyesaba ukuthi ungasumenzakalise. Sesiyenzile ke interview njengoba uyibona into esenzekile seza la epolice station sazo report ukuthi amaphoyisa engazothi ke engavakashela lapha lokho ebabheka kwenzela ukuthi ke bengahlali behlale lovalweni. Mthombeni sengimfonelile ngamtshela ukuthi kunesimo la umama walaba abafana abasolwa ngokubulala usekubhaceni nezingane zamantombazane ezo4 encane kulezo ngane ina 4 years. So kubalulekile ukuthi besuswe kule ndawo ngokukhulu ukusheshsha. Makusa nje kusasa kufanele abantu besuke la bengabe kule ndawo ngoba abaphephile emphakathini wangakubo abaphephile einganeni ngoba lenini ingane engazothi ayikaboshwa isagcwele amahlathi sagcwele amathafa. I thank you Africa my continent. U9 manje ebusuku sesiyayidonsa ke sibuyela le endaweni thizeni.